Sibingelele sikwamukele uhlelo lethu olumnandi khuluma sithi khona ezikaBhoqo Well Studio. Namhlanje ke sisengoye sidlangezwa Unizulu mfowethu la kwi graduation ceremony ba graduate ke mfowethu baningi mfowethu imvungo emiyezane mfowethu bathwala iziqu njengoba ubona nje nginenkosazana eduze kwami asikubingelele sisi. Yebo sabona. Phela sisi uzizwa unjani ngosuku lwakho olukhulu olumnandi kangaka ususebenze kanzima kusuka le kudeni kuze kuzofika manje la usukhona. Ngizizwa ngijabulile nje kakhulu mobuka nje izimo ade sibhekana nazo nje esikoleni ngizizwa ngijabulile nje nginanovalo ke futhi but ngijabulile nkosami ngijabulile nokuthi sekuze wafika lo suku ade ngalindele. Ungathi kube ngakanani futhi kube kuhle kangakanani ukubambisana kwakho nabazali nabanye futhi nje obathole phambili abafundi kade unabo nisizana ngayo yonke indlela nisizana ngayo. Abazali sibambisane nabo kakhulu ngoba noma bengikhala bengazi ukuthi ikhonsiso ngizothola nabanye oza ukuthi ngibatholela esikoleni bangisizile nje kakhulu abanye ngihamba nabo lana bazongeseka. Ngiyalibona leli bhande lihle kangaka nesigqoko iziphi leziqu? It's a Bachelor of Commerce in Management Information System. Mama kuthini ukujabula lakhe la? Hayi ngijabule ngendlela emangalisayo ngijabule kakhulu indodakazi yami le yokuqala so nje ngiyabonga kakhulu ukuthi uzabalazile kwaze kwafika esiphethweni ngiyabonga. Mawuthe uqala mama uchaza ukuthi kungokuqala lokhu kunomuntu ombathi ijazi lapha ekhaya. Ngokuqala ndinkosazana. Nkosazana ungathi mawungaba nenhlahla nje uNkulunkulu emuhle uvele nje uthole lo msebenzi abazali uzobenzelana ngeholo lakho lokuqala nje nqa. Oqala nje ukuthi ngilungisa ikhaya ngibajabulise nje konke engangikufisa ukuthi kufezeke okuye ngeke ngisakudalula kodwa nje ukuthi kubonakala ukuthi sekunomehluko sekukhona umuntu oseqokile osesebenza kanjalo kungafana sekuqaleni lapha sonke mhlawumbe sisasesikoleni kungekho onento ephathekayo. Ungathini ke kosekhaya njengamanje ubuka le video othi nje nami yazi ngiyafisa ngelilanga ukubonakala ngimuhle kanje futhi ngibukeka ngendlela enhle ehlukile kunabanye njengamanje ngoba ngicanga ukuthi sekukhona umehluko nawe uyazizwa nje emzimbeni uthi hayi sengithe ukuhluka kunabanye ungathini mfethu ngathi akayibambe eqine akubeka kanjani? Ngathi nje hey kunzima khona but akukho okudlula ukubekezela siyadlula imininzi kodwa nje mobekezela uzazi ukuthi uphumapi ekhayeni kunjani uzazi na ukuthi ufunani na uzogcina ufikile la nathi sadlula imini enzima kunzima kodwa nakhula sila. Ungathini kumzali osekhaya oyeseka ingane othwele kanzima ozabelaza kanzima kodwa onengane efundayo noma ngabe se high school noma ngabe se primary mama noma ngabe ila euniversity ungathini kulowo mzali loyo? Ngingathi kumzali akabekezele noma kunzima kangakanani kodwa azame ngayo yonke indlela ukuyisupport ingane yakhe ukuze ithole impumelelo. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu bekwezikaBhoqo Well Studio besiphethe usisi la omuhle usisi. Uthi ke uthatha ibhashela sangihlula isingisa ngiyazi ngizoyisho kanjani leyana. Siyabonga kakhulu. Ngelele sikwamukele ohlelo lethu olumnandi kakhulu sithi khona ezikaBhoqo Well Studio sila edlangezwa mfowethu Unizulu dlangezwa campus mfowethu imvungo emiyezane ke mfowethu bathwala iziqu kumnandi kakhulu mfowethu ukheleza umoya wothando ukheleza umoya wenjabulo mfowethu abantu bajabule kakhulu bazothatha lokade besebenzela sonke lesikhathi ake sikubingelele insizwa kithi. Ngiyasabingelela bhuti. Ngifuna ke mfowethu ukuchazela abantu qhawela kithi ukuthi sikhuluma nobani udabukaphi futhi. Mhlanipho kaMdletshe oqhamuka endaweni eSeFracom eThekwini ngasemgababa. Hawu mfowethu insizwa yasemgababa le ngapha ko D Urban laqala lapho igama leTheku. Mfowethu ungathi kungakanani ukujabula nokuthokoza nje mfowethu seluze lafika usuku olukhulu? Ngijabule kakhulu mfethu intokozo enkulu kumina nomndeni wami ukuthi finally ngikhona la. Bekuyingqilambe eningi ade ikhona endleleni kodwa ke siyabonga ukuthi overcomekile. Mfowethu wabanjani umuzwa uqala nje uzwa kuthiwa firm offer uyayithola mfowethu unelungelo usuvumelekile ukuthi ungafunda manje? Mfethu uba kuthiwa amafa eqabule ngangawaqabula ngalona suku ngoba yena ngijabulile hayi ngijabulile impela. Angijabulile impela ngaqhuquzela kakhulu uma wami ukuthi angihambe ngiyofunda khona. Yabo ibhadi ke namhlanje ukuthi akekho ke namhlanje ke. Ngaqala 2020 washiya 2021 emhlabeni so kwaba nalokho nje so kakhulukazi nje i-degree dedicate kuyena ukuthi usiphushile kutheni size sifike la. Yabo. Esiphushele ithi bamadodo noma ke nenge sengasekho.
mfowethu uphephise kakhulu lokho. Singathi mfowethu iziphi izinto ezakhe lo muntu esimbona njengamanje mfowethu waba uyena, waba indoda strong ngobusho ukuthi mfowethu uhambe lolu hambo uliqale nomuntu kodwa endleleni wasala mfowethu lobo buhlungu bizwile kodwa waqhubeka wayibamba ngempela mfowethu wayibamba lento yayiyona njengamanje. Singathi iziphi lezi zinto ebezigqugquzela kakhulu ukuthi uqine. Ukubekezela mfethu ayikho enye into. Ukubekezela enye into ayikho enye into mfethu. Le degree iyo3 years kodwa mina ngithathe 5 years ngoba njoba ngishilo ngimile ingqinamba ukuthi ngishonele umama ngaba ne depression ngafail ama module ngaphinde ngayicosha futhi ngakhumbula ukuthi phela mina wayibhalisile ayena yabo. So ukufela lo module ongeze kungumisa ukubekezela mfethu ukuqhubeka endleleni umuqhuzukile endleleni ufaka iplast uyaqhubeka nendlela yabo. So ukubekezela mfethu ukwenza kangcono umuntu ogive uphila graduate anga namhlanje yabo. Yabo quitters never win. Winners never quit. Winners never quit. Injalo nje impilo mfethu. Yabo. Ungathi mfowethu iziphi lezi ziqoyithwele namhlanje? Ipicom accounting baba. Bachelor of Faka libuya nodanga. Hayi libuya nodanga impela. Isemalini lapha ya. Akudlali nomuntu. Ngizwa kuthiwa kunzima kakhulu mfowethu ufunda le yanto i-accounting bathi inqabile lapha. Yazi mfethu akudlali ukuthi wena ngolesihlanu ngomgqibelo uyahamba yo cross night library ngo6 ntambama ubuya ngo6 ekseni abamntwelele. Uphinde ubuye nangakusasa futhi njalo ya cross night wena ebusuku ufunda imini nebusuku nje kodwa ke mfethu nayo imphumela namhlanje siyayibona yabo nayo imphumela sayibona. Ungathi iluphi ushintsho lizoba khona mfowethu emphakathini eniyakhele njengama graduate namhlanje esiwatholile la eNizulu mfowethu ngathi kuzoba ngakanani ushintsho mfowethu esizolibona emphakathini eniyakhele la enizosuka niye khona njengamanje? Olukhulu mfethu ushintsho lizoba khona kakhulu asifuna isigqugquzela intsha ukuthi ayisebenze nayo ithola iziqu zawo yabo. Manje amaphara andile endaweni ngenxa ukuthi abafundile abantu baluthe zonke izinto. So kakhulu thina sogqugquzela ukuthi umuntu athola iziqu zakhe anyuse izinga lempilo yakhe nelomndeni wakhe yabo. Kuceba umuntu oyedwa kusima abantu abaningi. Ungathi kubaleka kanganani sike sibona uhulumeni waseNingizimu Afrika mfethu egqugquzela kakhulu ukuvulwa kwamabhizinisi nokwenzeka nje kwezinto mfethu abantu bezenzela ukuze bezokwazi ukuthi beqashe abanye abantu. Ngathi lokho kukhuthaza kanganani njengomfundi weBcom? Kakhulu mfethu kufanele ugqugquzele lo kule nsuku zamanje umuntu uphila ngesinkwa sakhe awusaphili ngokuthi uzosebenza indawo ezoxoshwa kuyona kusasa kodwa abakufuni ngenquthu nesinkwa sakho yabo. Kahulumeni abakufuni ngenquthu nesinkwa sakho ema-ofisini abakufuni ngenquthu nesinkwa sakho unento etsindayo noma ezobenza ukuthi bakudonse nobeze kuwena yabo. So ukufunda mfethu ukuba nesiqu sakho kuyakusiza kakhulu ekutheni izinga lempilo yakho nelomndeni wakho kakhulukazi nelezo nomphakathi lisimame liphakame. Mfowethu ngathini kumuntu nje njengamanje obuka le video mfowethu othi nami ngiyafisa azi ngelinye ilanga ukuthi ngiyibone mfowethu ngikulesigaba yebo khona zikhona ingqinamba mhlawumbe akanabazali naye mhlawumbe futhi kunezinto eziningi ezimshayayo kodwa nje ungathini kulowo muntu lowo mfowethu ukumlekelela ukuthi akaphokaphele naye mfowethu aqine abambe iphupho lakhe ngesandla? Mhlambe emazweni awu3 mfethu ngokuqala ukuthi ayikho into engavimbi umuntu uma seyitshelile ukuthi into uyayenza ngokuqala lokho. Number 2 uma umuntu eseyitshelile ukuthi into uyayenza uzohlangana nezingqinamba endleleni. Number 3 imfundo bafethu ayigugela. Mina ngina 31 namhlanje yabo kodwa ngigraduateile kade ngifunda nabantu ba2004 ngo194 mina graduateile kodwa ayigugelwa lento le bafethu. So hamba yolanda iziqu zakho nawe hamba yothinta matric wakho lo ofa ngaphansi kombhede ulungise hamba yobhalisa university nazo gcina sekunjena kuwena. Awusiyabonga kakhulu iqhawe lakithi leli mfowethu lithi lingangami lilunta angayami badoda asimpela kodwa siyafunda. Mina ngagraduate ke futhi ngiyalandela ngemuva la ngizograduate nami awu madoda kulungile sibonge kakhulu mfowethu siyathokoza. Asibonga.